Indigenous Knowledge Systems is IKS. It is working hand in glove with nature. Did you know that we had our own cement? We used the soil that ants are using to build an ant hill. Men would scoop it out, of course, add water, mixed it. It makes a beautiful cement that when used shines like a mirror. Sanibonani balingani mabhunu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe nguJJ Thwala noEJ Mhlanga. Siyaqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi Izimomondiya etholakala ekhasini lika 59. IBINZA lesi-4 umuqa we-19. Ngiyaseshwama isimangaliso seminwe. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyaseshwama ngoba linesakhi esiqalisayo ungi esichaza ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Amanye amazwi lapha kukhulunywa ngomuntu wokuqala okhulumayo. Kwase kulandela isakhi esinguya esigqamisa inkathi yamanje. Isakhi sesithathu nguse. Lesi sakhi siyinsiza senzo. Ngokwale nkondlo le nsiza senzo igqamisa into eyenzeke manje. Ingxenye yaleli gama ethi shwama sengathithi ichaza ukuzwa ngento okokuqala. Imbongi ikhethe igama elithi isimangaliso esichaza ukwethuka, ukweshaqeka, ukukhungatheka nokukheqwa komlomo. Imbongi yakhetha igama elithi seminwe elinesakhi songumnini esinguse esigqamisa ukuthi into ingekabani. Iminwe ichaza izingxenye zesandla ezinhlanu. Umuqa wama-20 egidagida phezu kwamathambo. Imbongi ikhethe igama elithi egidagida ukuchaza ukusina. Leli gama lingena ngaphansi kwempambosi yokwenza yenza ukugqamisa ukuthi lesi senzo sokugida senzeka kancane kancane. Imbongi yakhetha igama elithi phezu elichaza indawo esenhloko yenye into. Imbongi yakhetha igama elithi kwamathambo ukuchaza izinkinobho njengoba sishilo phambilini ukuthi la imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isingathekiso kwazise ibiza izinkinobho ngamathambo. Ungani imbongi ikhethe isakhi esingukwa egameni elithi kwamathambo ingoba lesi sakhi sigqamisa indawo. Balingani bami nani bafundi, siyabona yini ukuthi manje sekune paradigm shift encane. Imbongi ayisakhulumi manje ngobuhle bezintombi ebusweni, emzimbeni, amakhanda akhaliphile, ukunethezeka kwazo nokuphila impilo entofontofo. Kodwa manje imbongi sikhuluma ngaleli bhokisi okusetshenzelwa phekwalo noma okusetshenzwa ngalo. Umuqa wama-21 ngisho amathambo amhlophe. Imbongi ikhethe igama elithi ngisho kwazise liqalisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Ingxenye yaleli gama engusho ichaza ukukhuluma, ichaza ukuxoxa ngento ethile. Imbongi ixoxa ngamathambo. Amathambo izinkinobho. Imbongi isebenzise isifenqo esingathekiso yabiza into ngenye into.
yabiza izinkinobho ngamathambo. Imbongi yakhetha igama elithi amhlophe. Leli gama liyisibaluli. Imbongi ikhuluma ngobunjalo, ngomumo, ngesakhiwo sento, ukugqamisa ibala layo. Lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke imbongi ifuna ukugqamisa ukuthi kuzokwakheka umgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi umqondo otholakala kulo mugqa ka-21 wehlela emgqeni ongezansi okuwumugqa ka-22. Ake siboneke. Umugqa wama-22, ibhale umlayezo wansondo. Imbongi ikhethe igama elithi ibhale ukuchaza ukuloba amagama phansi. Imbongi yakhetha igama elithi umlayezo ukuchaza inkulumo edluliselwa phambili. Imbongi yakhetha igama elithi wansondo ukuchaza isibabazo esikhombisa ukulithakasela ibhokisi. Balingani bami nani bafundi, ake nginiphindisele kancane ebinzeni lesithathu, emgqeni we-13. Imbongi beyisebenzise igama elithi agqolozele elichaza ukuqhunsulela amehlo ngolaka. Hayi, lezi zintombi aziqhunsuli nje amehlo zigqolozele ibhokisi ngoba mhlambe zingalithandisisi, ngoba mhlambe zilithukuthelele. Cha, yingoba zikhuthele. Sitshelwa yini? Sitshelwa yilo mugqa esiqeda kuwufunda, yileli gama elithi wansondo. Sesiyabona nakulo mugqa alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke umugqa ka-21-22 unenjambamente. Ake sifunde umugqa ka-23. Yeka ubuciko bekhompyutha. Imbongi ikhethe igama elithi yeka ukuchaza ukukhawula okwenzayo. Imbongi yakhetha igama elithi ubuciko ukuchaza ulwazi. Imbongi yakhetha igama elithi bekhompyutha eliqalisa ngesakhi esingube okuyisakhi songumnini esigqamisa ukuthi into ingekabani. Ikhompyutha yibhokisi leli elinamathambo amhlophe, leli elenza abantu ukuba basebenze behlezi ngezinqe. Sesiyabona. Emgqeni we-10 nasemgqeni wama-23 imbongi isebenzise igama elithi yeka elichaza ukukhawula okwenzayo. Hhayi ngoba imbongi ibithi abantu mabakhawule bangenzi okuthile. Imbongi la ibitusa, ibincoma. Abanye abantu mangabe bebona into abayithandayo bathi hawu suka madoda. Igama elithi suka lapho alisho ukuthi hamba, lisho ukuncoma, lisho into echaza ethinta umphefumulo wakho. Phindele emuva noma ukukhumbuzana kusukela emgqeni ka-21 kuye emgqeni ka-23 imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yenjambamente ukugqamisa izinto ezintathu. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuthi umqondo ongenhla ukapakela wehlele emgqeni ongezansi. Okwesithathu, ukugqamisa uthando imbongi enalo mayelana naleli bhokisi eliyikhompyutha. Umugqa wama-24, ubuciko bondlebe zikhanyilanga. Imbongi ikhethe igama elithi ubuciko ukuchaza ulwazi. Imbongi yakhetha amagama isigejana afundeka ngalolu hlobo. Bondlebe zikhanyilanga. Undlebe zikhanya ilanga ngumuntu onesikhumba esingefani nesami. Ngumuntu obizwa ngokuthiwa ungumlungu.
kwazise uphinde abe nezinwele ezingamashoba eziyikizelayo. Kuleli gama elithi bondlebe sithola isakhi songumnini esingubo esichaza ukuthi into ingekabane. Kusukela emgqeni wama-23 kuye emgqeni wama-24, imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana okutshekile ngokusebenzisa igama elithi ubuciko ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ubuhlakani bebhokisi kanye nabelungu. IBINZA lesi-5 umugqa wama-25. Angiwubonaze umshini oyisimangaliso. Imbongi ikhethe igama elithi angiwubonaze eliqalisa ngonkamisa ongu-a okungunkamisa wokulandula. Imbongi yakhetha isakhi esingungi esigqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Yakhetha ukusebenzisa isakhi esingu-wu okuyisakhi sokulandula. Igama elithi bona lichaza ukugxilisa amehlo akho entweni ethile. Ngokusetshenziswa kwale gama elithi angiwubonaze, ungacabanga ukuthi imbongi iyalandula, kanti imbongi igcizelela iqinisekise ukuthi yaqala ukubona ibhokisi elinjengaleli. Imbongi yakhetha igama elithi umshini elichaza into yokusebenza eyenziwe ngokuhlanganisa izitho zensimbi eziningana. Imbongi yakhetha igama elithi oyisimangaliso ukuchaza ukushaqeka, ukukhungatheka, ukwethuka nokukhexa umlomo. Mugqa wama-26, umshini okhuluma buthule. Imbongi ikhethe igama elithi umshini ukuchaza into yokusebenza eyenziwe ngokuhlanganisa izitho zensimbi eziningana. Imbongi yakhetha amagama athi okhuluma buthule ukuchaza ukungabangi msindo noma ukungezwakali. Mugqa wama-27, umshini obuza buthule. Imbongi ikhethe igama elithi umshini ukuchaza into yokusebenza eyenziwe ngokuhlanganisa izitho zensimbi eziningi. Imbongi yakhetha igama elithi obuza ukuchaza ukufuna impendulo noma ukuphenya. Imbongi yakhetha igama elithi buthule ukuchaza ukungabangi msindo noma ukungezwakali. Ake sibone-ke amasu asetshenziswe yimbongi. Emgqeni ka-25 sithola igama elithi umshini. Emgqeni ka-26 sithola igama elithi umshini. Lelo yisu lokuxhumana okutshekile. Emgqeni ka-26 sithola igama elithi umshini. Emgqeni ka-27 sithola igama elithi umshini. Lokho ukuxhumana siqalo. Kungani imbongi isebenzise ukuxhumana okutshekile nokuxhumana siqalo? Yingoba igqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, incoma leli bhokisi. Emgqeni ka-26 imbongi isebenzise i-oxymoron. Yakhetha amagama amabili alandelanayo kodwa aqophisanayo noma aphikisanayo athi okhuluma buthule. Nasemgqeni ka-27 imbongi isebenzise i-oxymoron ngokukhetha amagama amabili aphikisanayo noma aqophisanayo athi obuza buthule.
Emgqeni ka-26 no-27, imbongi isebenzise ukuxhumana sigcino ngokukhetha igama elithi buthule ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa imisebenzi eyisimanga yalo mshini. Umugqa wama-28, yisimangaliso lesi sakobelungu. Imbongi ikhethe igama elithi yisimangaliso, kwazise linesakhi esingu-yi, okuyisakhi sesibanjalo esigqamisa ukuthi uma kufundwa leli gama kwehliswa izwi. Ukubeka obala amaqiniso athile. Yimaphi lawo maqiniso? Ukuthi imbongi iyakhungatheka, yona lo mshini uyisimanga sezimanga. Kwazise phela vele igama elithi isimangaliso lisho ukukhungatheka nokukhexa umlomo. Imbongi yakhetha igama elithi lesi ukugqamisa ukukhomba into eseduze. Kwazise lesi isabizwana sokukhomba. Imbongi yakhetha igama elithi sakobelungu. Izakhi ezimbili, esokuqala esingu-sa nesesibili esingu-ko, sichaza ukuthi into ingekabani. Kwazise lezi yizakhi zongumnini. Igama elithi abelungu lichaza abantu abanebala ehlukile kunelami nawe, bakhanyayo, abanezinwele ezingamashoba eziyikizelayo, namehlo ahlaza okukamangobe. Kulo mugqa kunenjambamenti, ugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, wakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuthi umqondo ongenhla ukapakela ngezansi. Ake siqhubeke nokufunda. Umugqa wama-29, esifinyeza umsebenzi umkhulu. Imbongi ikhethe igama elithi esifinyeza ukuchaza ukufinqa, ugoqe into, uyenze ibe mfushane. Imbongi yakhetha igama elithi umsebenzi ukuchaza lokho okwenziwa ngabantu okubanikeza amandla okuphila, lokho abantu abakwenzayo ukuze bakwazi ukuholelwa ekugcineni. Imbongi yakhetha igama elithi umkhulu. Kwazise leli gama linesiqu esingukhulu, okuyisiqu sesiphawulo esichaza ukuthi into injani uma uyibheka ngamehlo. Lesi siqu esingukhulu sichaza ubungako bento nxa iqhathaniswa nento encane. Nakulo mugqa kunenjambamenti, kwazise alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ukugqamisa izinto ezimbili, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi, nokuthi umqondo ongenhla wehlele ngezansi. Ake siqhubeke nokufunda. Umugqa wama-30, simangaliso, ubaba nomama. Igama elithi simangaliso lichaza ukwethuka, ukukhexa umlomo, ukukhungatheka nokushaqeka. Amagama athi ubaba nomama achaza abazali. Omunye wabo ungowesilisa, ubaba-ke lowo. Omunye wabo ungowesifazane, umama-ke lowo. Ahlanganiswe ndawonye isakhi esinguno, okuyisakhi sokuhlanganisa. Lawa magama womabili asetshenziselwe ukugqamisa ukuthi imbongi iyafunga, iyaqinisekisa ukuthi lokho ekushoyo kuyikho. Balingani bami nani bafundi,
Kuyaphela lapha ukufundwa kwale nkondlo. Ngokuzayo sizochaza umqondo osobala wenkondlo yonkana. Niyathandwa, nisale kahle.